Amawele uma ezelwe ekhaya ayinhlahla, ayisibusiso. Abantu laba abakhulu abangamakhosi banemicimbi yabo enzima ukuze bezokhona ukuthi besurvive bephile. Abanye abantu ngiyazi abayilandeli lento, mhlawumbe bayothatha njengomkhuba weyibongo. Amawele one ayabongwa njengabantu abangamakhosi, abangabantu abakhulu. Amawele two aphinda futhi kuthathwa inkuleko kuyisilwane, kuthiwa siyazi ukuthi lo muntu lo umuntu oyedwa, umuntu owaphuma ngosuku abangabantu abayi-1, kodwa sicela ngale nkuleko ukubehlukanisa. Njengoba omunye nenhliziyo yakhe enomqondo wakhe, kanjalo nomunye nenhliziyo yakhe enomqondo wakhe, sicela ukunqamula lo moya ukuba abantu ababodwa, kube abantu abawu-2 abahlukene. Uma ukuthi umakhosi nomakhosazana senizophinde futhi nibapha amanye amagama, lo nontsikelelo, lo nomunye unomthandazo. Emva kwale nkuleko eseninjani eseniyenze ngaleyo mbuzi, nibaqamba amanye amagama akhomba ukuba isihlukaniso. Akupheli kodwa ukuthi bangamawele, ukhumbule kuyohleze kuyini, kungamawele. Leyo nto yenzelwa ini na? Uma ligule linyiwele, linokuphatheka libuthakathaka, likwazi ukuthi lingagulise elinye ngesimo sokuthi lona liwumuntu oyedwa nalona omunye. Ngoba uma engehlukaniswanga lizothi ngisho ligula lishona lilenda leli linye, maningi amathuba ukuthi lizolanda leli linye, ngoba vese alikwazi ukuphila engekho. Lingakho ngisho ligula lizoba nokuthi lo naye akagula affecteke, noma engezukugula kakhulu kodwa kuzoba khona lento ethini na, ingoba umne wabo lo omunye uyagula. So segwinya into ekanjalo ukuze behlukaniswe, kuze makwenze uNkulunkulu kukhona likhumbulayo. Kulinge lingabanjwa ukuthi asikwazi ukwenza ubani umcimbi ngoba usaphila. Umne lo wakwabo usaphila, so asikhona ukumenza umcimbi. Ngenzela ukuthi abantu into beyizwe kahle, awahlukaniswe, kulokho kwehlukaniswa aqanjwe amagama amasha. Lawa nawubuwele awezokuphela, kwanawo ukuthi amawele akupheli, kwenzelwa izaba zokuthi benga-affect elinye kube kukhona. Ngoba nasekuqaleni babelifaka igabade, benza umkhuba, belibulala elinye lende ngesimo sokuthi benzela ukuthi kube khona umuntu oyedwa kuze ngalokho kuba ney'nkinga zoku-affecte komunye. Abanye babeze bewahlukanisa, elinye likhwele ekhaya konina, ngisho uba ngakho noba babeshadile, elinye likhwele ngala, ukuze lingalokhu lihaqe elinye noma kube ney'ngqinamba ey'thothi zobathinta, ngoba kwaze ukuthi uma ngabe khula ndawonye ayohleze banenkinga. Ahlukanisenike amawele ukuze lingathi linye mali linenkinga kugule elinye. Ibalulekile kakhulu ke le video yamawele. Akekho umuntu ozothi yena hayi mina nakho kunjani nje wasamenzela umcimbi uwele omunye kodwa omunye ephila. Lo nto le yazini lo nizonqena insuku zakhe zokuphila, lo nizoyisondeza ngoba into ofune niyazi, laba abantu basebe umuntu oyedwa zwi. Ingakho kumele kucelwe edalweni kuyizona ezibusisile nekuyizona eziphele umuntu ukuthi siyacela, siyanxusa, nicela ukuthi nisihlukanisele. Ayikho into engacelwe emsamo. Emsamo kuyaphapathwa kucelwe. Emsamo nje kuyaphapathwa kucelwe emsamo. Abantu ke abaqaphele kakhulu lesimo samawele sinkinga. Thola ukuthi elinye iwele selenda, elinye liyaphila liganiwe, leli lenda lalingaganiwe. Kunzima nokuthi kwenza umcimbi manje akwazi kuzokwenziwa kanjani. Omunye umnomzana, omunye ngasiyena umnomzana. Injalo nje kanza wethu nibhasope le yamawele. Omunye useganiwe kwesinye isigaba, omunye umfana ngapha. Kodwa uma uthi lo ganiwe iwele naye futhi akakwenzile, akaganisile kanjani, usesigabeni soba umnomzana, akasiyena umnomzana.
kodwa maqhubeka nempilo nento zalo eseliganisile linomizi yalo selomnomzana lo wani uselokho eqhubeka indima yokuthini yokuba umfana. Nibhasobhe lengane zakwethu iyalimaza kakhulu. Ngiyabhukheka uma ungidinga emcimbini wakho wesintu, kuba ne-consultation uma usifonela, akekho umuntu ozolindela ukuthi kumele athole information ephiwa ozophiwa yona uma sesidinga eceleni ngaphandle masoyiposta social media ayiphisani lapha imahhala. Siyabonga ithuba.